kunomehluko phakathi komuntu onoJesu nomuntu onganayo uJesu. Sithene izimpi zalabantu bazalwane azifani. Amen. Amen. Nelingo zabo azifani. Jesus. Glory to Jesus. Amen. Labantu angeke balunga ukufana la. Hallelujah. Amen. Umuntu onganaJesu uyalingeka nje. Kodwa umuntu onoJesu usathana ufuna lento engaphakathi kuye. Jesus. Uthi phume ngoba usathana into against yona ile gama likaJesu owalikhetha wathemba lona. Uma sihlabele sithi nasempini isihlangu sakho. Uma ubona izimo zihlasela indaba isegameni walithatha walikhetha. Sathana akafuna impilo yakho ufuna igama walikhetha. Sathana akabafuni bantwana bakho kodwa ufuna impilo wayikhetha wena. Sathana akafuna lutho ngawe kodwa inkinga wasuka wathatha igama likaJesu. Laba isihlangu sakho. Amen. Glory to Jesus. Amen. Indaba isegameni likaJesu. Ukuthi walikhetha wena igama likaJesu. Amen. Hallelujah. Amen. Number 2 kumele sibuke ukuthi labo bantu ke bazalwane kodwa lona noJesu izimpi zakhe uzula ngobani ngoJesu ngoba ke siyesithi uma singena empini sazi kahle ukuthi amandla sinawo. Glory to Jesus. Amen. Sithi uma singena empini sazi kahle ukuthi amandla sinawo. Kuthi noma kuvela izinto sazi kahle ukuthi asinawo amandla okuyinqoba lezo zinto. But lento ihluka ngesikhathi wazi ukuthi ngiyolona mbane sime ngibhekane nazo. Uma kuvela izinto endleleni uma uphethe igama likaJesu izinto ziyenzeka, izinto ziyaqhaqheka, indlela iyavuleka, la umnyama khona kuyakhanya igama likaJesu. Igama likaJesu. Noma bathakathi baqisha kodwa ngegama likaJesu kuyakhanya. Amen. Akukho ukucishwa ngabathakathi ngegama likaJesu ikhanyisa. Jesus. Noma indlela ifanele ngabathakathi kodwa ngegama likaJesu kuyavuleka. Glory to Jesus. Hallelujah. Amen. Ithi lentwana lithi iBhayibheli kwakunentwana nje ebeyimfushane imhloshana ingalusi lusa. Amen. Yeah. Igama lentwana kwakunguDavid. Yes. Hallelujah. Amen. Ayakela lo mjita loya abekade full stand by apho. Hallelujah. Amen. Ayibekayidwadlile full stand lomkenge lo. Yeah. Amen bazalwane. Amen. Lo mjita loya ayebgwele full stand ngoJesus. Amen bazalwane. Amen. Ngoba kuthe noma uGoliath esika kuya ngenkemba wathi kulungile Goliath mina ngizokuhlangabeza ngegama likaJesu. Siphathe isikhali sakho kodwa ngiyeza ngegama likaJesu. Noma ungahloma mina ngisa ngegama likaJesu. Engiphethe nje igama likaJesu. Kuphela nje igama likaJesu. Glory to Jesus. Amen. Just the name of Jesus. Amen. Just the name of Jesus. Amen. Elvula izinto. Glory to Jesus. Amen. Uthi David weGoliath ngiyakubona mfowethu lithi iBhayibheli uGoliath wayewavalile amahlombe evalile nekhanda embose wonke umzimba wakhe evikele yena ukuthi ngesikhathi sempi kungabi nomuntu okhona ukufinyelela enyameni. Hallelujah. Kanti lento kaNkulunkulu mafuna ukulwisa impi uNkulunkulu uhlaba la kuvalwe khona. Glory to Jesus. uNkulunkulu uhlaba la kuvalwe khona. Ngoba abanye bayamfanele uNkulunkulu kodwa uma efuna uhlaba ehlaba noma ngikuphi. Ngoba kukho kamvala, akukho kambamba, akukho kamnyese emuva. Noma kavalwa Goliath kodwa ngegama likaJesu uzongena enyameni. Lithi iBhayibheli wasiphethe uGoliath umkhondo wakhe esandleni. Wathi David, yabo Goliath ngiyakubona ukuthi uza ngenkemba kimi. Kodwa mina ngiza kuwe ngegama likaJesu. Ngiza kuwe ngegama likaJesu. Akukho engiza ngako. Angiphathanga isikhali esifana nesakho. Inkinga kukhona isikhali nisiphethe esingabonwa ngabanye abantu. Kunesikhali esingena ngasempini
indaba isemlonyeni uma uhlangabezana nezimo uthi ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngoba igama likaJesu liyisihlangu liyimkhonto wempilo zethu. Amen. Glory to Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus. Jesus. Uyakhumbula ngegama likaJesu elithi iBhayibheli na umadoda ayethempelini ayothandaza ntambama afika umuntu okhubazekile uhleli kwethempeli. Amen. Lithi iBhayibheli indoda eyayikhubazekile eyayikufuna nje yayifuna igolide yayifuna nje isiliva yayifuna imali kodwa fika amadoda athi lalela ndoda siyawazi uhlalela imali kodwa ngakho sinikeza into enkulu kunanayo ehlelene kodwa ngegama likaJesu sumuhambe. Amen. Ngegama likaJesu sumuhambe. Siyazi ufuna imali kodwa thina sinalo isiliva asinalo legolide kodwa sikuphetha kukho nasesikhwameni kodwa kuselimi lwethu ngoba izinto siyazibiza ngolimi lwethu ngoba izinto siyazilanda ngelimi lwethu sithi ngegama likaJesu sukuma. Jesus. Glory to Jesus. Sukuma. Glory to Jesus. Asifundeni iBhayibheli lethu. Indaba yilabantu ababili abangana Jesu oyedwa noJesu oyedwa kanayo uJesu akusali lutho emuva uma sihamba negama likaJesu. Hallelujah. Jesus. Ashiyi lutho ukhona kumele sikakushiye ngoba siphethe igama likaJesu elisithwalisa izinto ngoba thina siyasindwa ngesingabantu kodwa uma sothwala izinto ngegama likaJesu umthwalo yobalula singayithwaleli izinto ngoba wathi amandla ahamba phela kodwa uma sithwala izinto siwathwala ngegama likaJesu. Bayamangala abantu ukuthi amandla wathathaphi awunawo vela amandla kodwa igama likaJesu likunikeza amandla. Bayamangala abantu ukuthi abantwana bakhona kanjani ubaba ngekho endlini indaba isekutheni bakhona ngegama likaJesu. Bayamangala abantu ukuthi uphila ngani udlani indaba igama likaJesu liyakunikeza ukudla ngoba konke kuyenzeka ngegama likaJesu. Amen. Indaba isegameni likaJesu. Glory to Jesus. Amen. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Omunye funde Galatians chapter 2 verse 20. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Second verse Galatians chapter 2 verse 20. Na into yenza ukuthi kube lula izimpi zakho noJesu. Olitholile sifundele. Is like the power and the glory forever. Hallelujah. For thy is the kingdom, for thy is thy kingdom, the power and the glory forever.
Corinthians chapter 5 verse 17 read. Yes, sizokabana phela naphambi kwabantu. Sizokabana. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Yes. Kanjalo uma umuntu ekuKristu. Lalela ke. Sikhona sonke. Sikhona sonke. Listen carefully. Listen attentively. Uthi thini izwi kaNkulunkulu. Qale sesa. Verse 17 uthi kanjalo uma umuntu ekuKristu. Kanjalo uma umuntu ekubani? Indaba isekutheni umuntu makabe kubani? kuKristu. Kanjalo uma umuntu ekuKristu kwenzakalani ngalomuntu oKristu? Uyisidalwa esisha. Listen. Sesiyambulala ke lo muntu ongana Kristu ke manje. Glory to Jesus. Lo muntu ongana Kristu siyambulala manje. Lo muntu oweka inyuka namabhodlela siyambulala manje. Lo muntu oyendumbeni siyambulala ke manje. Lo muntu ongalali kubo siyambulala manje. Lo muntu oyisela siyambulala manje. Lo muntu ophatha imeshe siyambulala manje. Lithini izwi verse 17. Kanjalo uma umuntu ekuKristu. Indaba isekutheni? Uyisidalwa uma umuntu ekuKristu uyini na? Okwakuqala kundlulile. Lalela kudala ngidlulile Jackie, serious le ndaba. Bheka sekuvele okusha. Lalela buyele emuva kaJackie. Hayi maJackie. Take it easy. Kanjalo uma umuntu ekuKristu. Ubani lo muntu? Umuphi lo muntu oKristu? Bazalwane. Lo wehlenyuka nani? Namaphodlela. Glory to Jesus. Ngifuna ukuthi ningiswe kahle. Glory to Jesus. Ngithi mina sesiyambulala manje umuntu owehla enyuka namaphodlela. Sesiyambulala manje umuntu olwa izimpi zakhe ngemithi. Sesiyambulala manje umuntu ongalala ekhaya. Sesiyambulala manje umuntu onenhliziyo embi. Ithi izwi kaNkulunkulu kepha kodwa umuntu uma ekubani ekuKristu uba yini isidalwa esisha? Ubani isidalwa esisha? Yilo ohlala amabhodlela. Yilo ophatha imithi. Yilo othakathaka. Yilo bulala abantu. Yilo ongalala ekhaya. Kodwa indaba yashintsha uma mamukela uKristu. Shintsha konke. Siyambulala ke manje umuntu ongakholwa naKristu. Glory to Jesus. Lithi iBhayibheli kodwa uma ekuKristu uba yini isidalwa esisha. Glory to Jesus. Angitshela indaba enkulu. Uma uNkulunkulu emfuna umuntu wakhe uzomlanda nasetshwaleni. Glory to Jesus. Ningamangala ehlenyuka namabhodlela kodwa uMkristu emfuna uzomlanda. Glory to Jesus.
noma ngadansa kuse kodwa uMkristu emfuna uzomlanda lapha ekhona noma ngafika imoto yashintshane ngaye zithathe emini zithathe ntambama zithathe ebusuku kodwa lo muntu umhlaba uKristu emfuna uzomlanda lapha amehlise kuMercedes Benz amkhombe kupulpit athi le moto bohamba ngazo mina sizokubulala mina ngifuna wena glory to Jesus umuntu bekaphatha umuthi uyasigeza uKristu isandla sakhe sibe mhlophe kwa njengeqwa glory to Jesus into bekayiphatha manje azikho registered into esenza ukuthi istate sakhe isandla sakhe ukuthi igama likaJesu liyahlanza kube mhlophe glory to Jesus sesi 17 kweshela kanjalo uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha kumele khambe kuphi okudala yiluphi okudala ilegama elibi lokuthakathi ekumele lisulwe glory to Jesus kunegama elibi eliphila kuye kumele lenze lisuke elithi iBhayibheli okudala njani okusho kwenzani babili labantu omunye lo Jesu omunye kana uJesu labantu abaphila impilo efanayo kodwa mina ngifuna ukuthi igama esodwa sithi sisindisiwe kodwa kunabantu abamdinga kuJesu angifuni sishayine esodwa sihlulela abantu abangana Jesu kanti lento ayikho ehlulela abantu abangana Jesu iselilandela abantu abangana Jesu sibatshele ngezinto ezinto uJesu sibatshele ukuthi uJesu uyamlanda umuntu uJesu uyamgeza umuntu uNkulunkulu uyamenza konke amfunayo glory to Jesus uNkulunkulu alinikeza umuntu igama elisha glory to Jesus qedela sisi okwakuqala kudlulile okwakudala kunjani ya bheka sekuvele okusha bheka sekuvele kunjani kubani lo muntu bekaganga kulo muntu bekathakatha kulo muntu bekalala ekhaya kulo muntu bekaphatha imithi kodwa lithi iBhayibheli buka okudala sekudlulile kodwa bheka okusha kenzani uqalile haleluya kunabantu abasabizwa ngamagama akudala lana kanti uNkulunkulu wayihlanza izono zabo kwazigenza izandla zabo wabathwalisa igama elisha glory to Jesus angikhulume lento ngayikhuluma ephopeni ngoba bazosithakala haleluya amen kunabantu uNkulunkulu abafuna amen haleluya Amen. kunabantu uNkulunkulu abafuna ukubasebenzisa Yeah. glory to Jesus Amen. unganaki wena ungakunaka okuningi kwabo amen Amen. uNkulunkulu uyashisana izinto amen Amen. wenzani uNkulunkulu wena ushiya izinto ngisho Yeah. nina ngeke nayishiya izinto amen Amen. akusilula ukuthi nishiye ini izinto glory to Jesus ngoba ube nina niyakhona ukushiya izinto ngabe nishiya labangani abanhle bakho Yeah. glory to Jesus Amen. uma nina senisindisiwe kunabangani ningafuna ukubashiya kanti ngibo benza ukuthi impilo zenu sihlangahlangane nabangani glory to Jesus so in other words wena ungumuntu awunawo amandla wokushiya izinto so uma ukhetha uKristu nguye kumele abe possessed emzimbeni wakho Yeah. akukhethisa abangani glory to Jesus hayi ukuthi abantu abafuni yilo moya wamkelile awusabafuni abantu glory to Jesus hayi ukuthi uphakeme sekuphakeme lo moya phakathi kuwe manje glory to Jesus the problem ekhona ukuthi vele awukhona ukubashiya abantu wena umuntu ngoba abantu nina nibathandayo yila abantu abanganithandi Yeah. kodwa nina nifuna bona labanganithandi Yes. ningafuna ukubashiya labo abanganishiya nina kusasa ngeke bangabazi bangakushiya wena kodwa wena ufuna ukubashiya Yeah. indaba isekutheni wena unawo amandla wokushiya izinto kodwa uma umkhethile uKristu uyakushiyisa izinto glory to Jesus Amen. umuntu akaliyekela igwayi sanibonani umuntu akabiyekela utshwala sanibonani umuntu akehle inyuka nabafana athi ayisengikhathele sengirayini akwenzi lokho Yebo. glory to Jesus
Uma nje esamkele uKristu kuyaphela appetite yabafana. Yeah. Glory to Jesus. Ay mani. Amazi lapho minister yini lento wisalento mani uma sokhetha uKristu. Amen bazalwane. Kuba ngathi hayi mani khona ungasahambi kahle. Indaba uKristu ungena emntwini awusizinto. Yeah. Ngoba siyingozi masivukile ngoba ziyobuyisela esizweni. Glory to Jesus. Ukhona izinto uKristu afuna zelile. Hayi bazalwane. Ukuze uKristu asebenze ngawe, khona izinto kumele zehlise. Yeah. Ngoba akukho kuzokwenzeka uma kunye kuphakela. Amen bazalwane. Amen. Noma ungabuka pheshe uthi hayi ngibona intombi kodwa le ntombi ifuna ingabona uKristu kuphela. Amen bazalwane. Amen. Hayi wena uyayibona intombi nje. Amen bazalwane. Amen. Ngabe ngiyabekisa la uJesu ugqwele la. Amen. Amen. Abaniboni nje bosesi noma uphafile abakuboni nje. Noma urujile labantu abakuboni. Angazi lo Kristu vala namehlo noma wenza bakuyavalisa uKristu. Glory to Jesus. Ngoba uKristu kuze asebenze ngomuntu udinga ukuthi umuntu angabe engqondweni zakhe. Yeah. Kodwa ufuna abe semoyeni wakhe. Amen. Ungubani kaKristu. Amen. Amen bazalwane. Amen. So uma kuKristu ekulekelela ukuthi wena ushiye izinto. One, uKristu uzokushisa abantu wena obathandayo. Amen. Amen. uKristu uzokushisa abantu onjani? Ubathandana. Ngoba yena ukhona ukubona la thina abantu singakhona ukubona khona. Amen. Abathakathi uKristu uyababona wena ubona abangani. Kodwa uyabasusa kuwe. Wena ubafuna ubalandelele ubalandelele nasemakhaya. Yeah. Kanti uKristu uthi this is not your friend, but this one is your enemy. Uthi mina Kristu ngifuna yena mngani wami. Ngidisha naye athi uKristu angifuni udishe mina. Udisha kanjani kumele ushumayele? Udisha kanjani kumele uprofeta? Amen. Glory to Jesus. Asohambe udisha nabantu abaprofeta abo ke manje. Yabona nami ngidishile nezizwe la. Amen. Yes no Jesu. Amen bazalwane. Hayi namhlanje Friday ngabe siyiguquza le ndaweni. Amen. Ngabe siyehla siyashaya lefana kazana. But inkinga uKristu uyamsula umuntu anqamula izinto, anqamula amehlo, anqamula indlebe, anqamula inyawo, avala izinto. Glory to Jesus. Galatians. Galatians chapter 2 verse 20. Galatians chapter 2 verse 20. Nangiqedile ukushumayela. Galatians chapter 2 verse 20. Okay. Ngoba seGalatia. Galatia. Let's forget about Galatians. Let's forget about Galatians. Let's just go to the book of Galatia. Galatians chapter 2 verse 20. Galatia chapter 2 verse 20. Chapter 2 verse 20. Akuseyimi ophilayo. Lalela ke. Nayi confirmation. Akuseyimi ophilayo. Since sithe labantu babili kukhona ongana Jesu bese kuba khona nono Jesu. Kodwa asikagami kakhulu thina sino Jesu. Manje silanda abantu abana Jesu sibenza abanye nabantu abano Jesu. The little Bible verse 20 uthini? Akuseyimi ophilayo. Kepha uKristu uphila kimi. Bamba lapho. Glory to Jesus. Akuseyimi onjani ophilayo. Kodwa sekuphila bani kimi? uKristu kimi.
Akusamina okhulumako kodwa kukhuluma bani? uKristu kimi Akusasiyo mina obonako kodwa kubona bani? uKristu Okusho ukuthi izinto oyibonako komele sibone ubani? Izinto oyikhulumako komele kukhulume bani? Ibuyaphi inhlamvu usindisiwe? Ibuyaphi inhlamvu usindisiwe uKristu angeke akuthukise inhlamvu? Glory to Jesus. Lithi iBhayibheli akusaphili mina. Kodwa uKristu uphila phakathi kimi. Phila kimi. Yimuphi lo Kristu ophila kuwo ukuthukisa kangaka inhlamvu? Ngoba ipurpose yokungena kwaKristu empilweni yakho ukudrophisa inhlamvu. Amen bazalwane. Ungena kwaKristu empilweni yomuntu ukumshisha ulwimi olubi makholo. Ibuyaphi ulwimi olubi? Ebele uKristu uphila kuwe. Bangakhi kanti labo Jesu? Bangakhi kanti labo Jesu? Ngoba lo Jesu umusumkhethile awuyezwa manje hayi man ngangithini izolo. Kunento engiyikhuluma izolo ngisakhumbula ngangithini. Indaba isekutheni vela kusakhuluma wena. Sekhuluma uKristu. Amen bazalwane. Amen. Neso lakho selivaliwe usabona wena you are blind ya. But umuntu obonako manje uKristu. Ngoba ubona izinto ezimbi. Ubona izinto ezimnyama uthi wena siyakhanya. That's your problem. But uma uKristu ephila kuwe uyokubonela izinto. Amen bazalwane. Ngake ngafundisa labantwana. Ngathi ngelinye ilanga abafowethu uma uyofuna ukushada ungabuka ihlathi zentombi uthi uyayifuna le ntombi. Amen. Glory to Jesus. Amen. Ungabuka izinto uthi le ntombi ngiyayithanda ngifuna ukuyenza unkosikazi. Amen. Once wakhetha uKristu akusaphili wena. uKristu izinto esifanele wena uyazazi. Yeah. Okuhle kumele ukudle uyakwazi uKristu. Yes. So wena uma wavula kakhulu mehlakhe azokudukisa ngoba ufuna abantu beyihlathe inkulu. Hallelujah. Amen. Glory to Jesus. Amen. Mina ngifuna abantu abahamba ukuthi athi uKristu ngimfuni loyo. Ushevu loyo. Yeah. Amen. Uzokumunqa lento engiyifakako la kuwo. Hallelujah. Glory to Jesus. Amen. Kodwa uma uKristu umvumela waphila kuwe. Yeah. Nonkosikazi uyakulandela ayibeke khona la intombi. Yeah. Amen bazalwane. Amen. Akulandele la umnyeni akubekele la. Amen bazalwane. Angisho wena uma uhamba ubheke phambili. Yena uyakhayiza ngoba uMkristu uyazazi izinto esifanele wena. Glory to Jesus. Amen. Okufanele wena Kristu uyakwazi emakhona. Amen. Hayi lokho kubuka kuwena uthi hayi ekhaya bojabula mangifika nentombi emhlophe. Uthini uKristu kanentombi emhlophe? Bathini ekhaya ngentombi emhlophe mntana usebenzile yema kahle lengane yaka abanye amagagulu ngiyatholisa sisi. Amen. Amen. Yema kahle lengane kodwa uthini uKristu ngokuma kwakhe lengane? Nkosi yami. Ingabe ukuma kwalengane kuyakhona yini ukugezwa kombuso kaKristu na? Yebo. Noma lokuma kwahle kwalengane kuzomunqa umbuso kaKristu na? Yes. Ya lithi izwi kaNkulunkulu akusaphili mina. Yeah. Kodwa Kristu Yeah. read again sis. Amen. Sale ngami. Akuseyimi ophilayo Akuseyimo philako kepha uKristu uphila kimi. kepha uKristu phila kubani? Yini. That's it. Asukumeni sothana. Glory to Jesus. Jesus. Akusaphili mina. Akusiyimi engithethelele abantu. Mina nginenhliziyo embi. Jesu. Kodwa lo Kristu ophila kimi uyothethelela abantu. Bonke labantu abangonaka bathethelelwa yimi ngoba nginenhliziyo embi mina. But the spirit of Christ that is within me yiso esenza ukuthi uthethelelwe abantu. Yeah. Angibapha abantu ngoba nginenhliziyo enhle. Yimbi inhliziyo yami. But lo Kristu ophila ngaphakathi kimi Yeah. uyonikeza abantu izinto. Glory to Jesus. Unokuthandaza ebusuku. Unenhlanhla wena. Udabulile. Wafika kulena ndawo. Yini lengaka uSathane bekakulisela yona kangaka ukuthi ungafiki le ndawo? We are about to find out now. Glory to Jesus. Ngicela ukwamukela abantu namhlanje abathi mfundisi.
ubahlukanisile abantu ababili noKristu nongana Kristu. Kodwa namhlanje ngasiphakamisa isandla sami. Ngifuna ukuhamba nabantu abathi nami nginoKristu ngaphakathi enhlizweni yami. Ngifuna ukuhamba nami ngithi akusaphili mina kodwa uKristu uphila ngaphakathi kimi. Othi namhlanje ngiyamamkela inkosi nomsindisi empilweni yami. Namhlanje ngifuna ukusindiswa. Ngifuna ukuyikhetha lento. Kade ngizwa amakholwa ukuthi alwa ngegama lika Jesu. Nami ngifuna ukulwa ngalo legama lika Jesu. Uma ukhona amisa isandla lapho khona sizothandaza. Uma ukhona phamisa isandla sakho sizokhuleka egameni lika Jesu. Ungasaba abantu ngokwamukela uJesu nobuthongo buzokwehla namhlanje. Ngokwamukela uJesu kunezinto ezizovuleka namhlanje. Ukukhuleka nabantu bathi mfundisi ngikhona la ngiyamkhetha uKristu. Abanye bakhayiza abanye abantu eceleni ukuthi ngabe bayaphamisa isandla. Abanye bakhayiza abanye abantu emuva ukuthi ngabe yaphakamisa isandla. Asivalele amehlo phamisa isandla wena uthi ngiyamamkela uKristu. Uma ukhona phamisa isandla sothandaza.